ngifike ekhaya ngitshela uma ukuthi hayi angiphilanga ngendlela ngizwa umzimba wami nje ubuthaka ngingazizwa ngendlela engijwayele ukuzizwa ngayo nebala ngimtshela uma bese ethi hayi khona la izongihambisa khona umuntu ozongisiza okuyisendaweni yaseMasteli kaMgcoyi esathi masifika khona kwawukuthi lowo baba lo ethi ungihambisa kuyena asimtholanga ngabuya ngeze ekhaya so ngisagula-ke wase uma etshela abafowethu laba bangilamayo ukuthi hayi nangu umfowenu engazi ukuthi akaphilile usacela ukuthi bebheke ukuthi ayikho umuntu ongamsiza kule nto ayishoyo nebala umfana wasekhaya omncane ongilamayo-ke owathola abangani bakhe ukuthi ukhona umuntu ongaya kuyena mhlawumbe ongangithela usizo. South Africa sabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona nibelo Mduduzi ngaMkhwanazi vela kwenhlangano yethuleleni organization. Namhlanje ke sivakashile umfowethu osuka ngapha endaweni yakaSanti engapha ngakuPine Town. Umfowethu ke kunodaba azosilandisa ngalo ke naye acela ukuthi ke alekeleleke. So ke okwethu ukuthi nesimnike iplatform akwazi ukuthi asho ukuthi kwenzakalani nokuthi ukhala ngani. Aceleke usizo kunina South Africa ke kubonakala ukuthi ngabe ke bakhona nabangakwazi ukuthi bamlekelele nokuthi ngokuletha usizo kuleso sonke ingabhekene nayo. Mntaba sekubingelela mfethu kunjani? Brazo ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila mfethu mina ngimduduzi igama bani? Hayi mina nguSifiso wakhanyile endaweni yakaSanti. Kephi? Endaweni yakaSanti. Kephi noSanti? Nje la ngaseMaromeni esontweni. Okay mfethu namhlanje sifikele wena kaThwileni ukhala ngani baba? Hayi brazo bengilethela ukuzocela usizo mayelana nesimo engibhekene naso sokuthi ngiyagula. Uphethwe yini mfethu? Ngisho nje ngiyagula into engiphethe idaba lami liba istory nje sithanda ukuthi sibe side ngoba shuthi bengihlala khona la endaweni yakaSanti ngidecide ukuthi ngizobuyela le ekhaya ngoba ngizizwa ngazi ukuthi angikho right ngaleso sikhathi leso. Okay. So mangifika ekhaya ngitshela uma ukuthi hayi angiphilanga ngendlela ngizwa umzimba wami nje ubuthaka ngingazizwa ngendlela engijwayele ukuzizwa ngayo. Nebala ngimtshela uma bese ethi hayi khona la izongihambisa khona umuntu ozongisiza okuyisendaweni yaseMasteli kaMgcoyi esathi masifika khona kwawukuthi lowo baba lo ethi ungihambisa kuyena asimtholanga ngabuya ngeze ekhaya so ngisagula-ke wase uma etshela abafowethu laba bangilamayo ukuthi hayi nangu umfowenu engazi ukuthi akaphilile usacela ukuthi bebheke ukuthi ayikho umuntu ongamsiza kule nto ayishoyo nebala umfana wasekhaya omncane ongilamayo-ke owathola abangani bakhe ukuthi ukhona umuntu ongaya kuyena mhlawumbe ongangithela usizo so ngathi mangiya khona lowo bhuti loyo-ke wathi hayi uzongigeza ngandlela azongigeza ngayo ngenkukhu wangenza lokho angenza kona kwawukuthi-ke mangibuya lapha emva kwalokho kodwa still usizo kwabuke ngazi ukuthi angilitholanga ngokwasemzimbeni. So engathi mangibuya kumfowethu emdala engimlamayo wakhombisa ungahambisani lento ukuthi bangiyiseleni laphana. Yabo engazi ukuthi wakade kuyini imbangela ngoba mina ngangigula ngifuna usizo. Kuthe-ke makuqhubeka isikhathi ngisagula-ke ubafo lo omunye umdala engimlamayo so nje wangithatha wangisa kwenye indawo kwenye section wathi uyongisiza. Into engiyikhumbulayo lowo muntu ethi uyongisiza kuyena kwakuwumuntu lo labantu bokufika abantu bangaphandle. Alright. So into engiyikhumbulayo wangibambisa enye into engazi ukuthi iyi-magnet wathi ungumngani wakhe mina wangigxobisa enye into engazi ukuthi umswani nenye into engathi igazi. So ngoba ngaleso sikhathi ngangumuntu nami osedidekile emqondweni indlela engangizwa ngayo inhlungu ngangithe uyangisiza ngaleso sikhathi. Umuntu wangaphandle? Yebo. So engathi mangibuya ngize ekhaya kulolo busuku kulolo ntambama ngololo langa lelo ngagcina sengizwe ngazi ukuthi kunento engingenile phakathi eyisilwane ngoba ngikhumbula ukuthi ngangiyibona kodwa ngangisengigida nje endlini ngingazi ukuthi kwenzakalani ngigida engazi ukuthi ngingagida yabo. Okwahamba usho ukuthi udadewabo kwama naye sebona ukuthi lento engazi ukuthi iyaqhubeka wathi akashisa impepho uma eshisa impepho ebika ngendlela ebika ngayo kwawukuthi hayi still nakhona kwenzeka lutho. So kwawukuthi lo mfowethu lo ubafa engihambise kuyena-ke lo wabuya weze ekhaya sho ukuthi sezoqhubeka kule process yakhe wafike wangicaba. Uthe makuhamba isikhathi umfowethu lo omdala engimlamayo ngikathi engicabe khona ngagcina sengibona ukuthi mangabe eyithinta emzimbeni emva kokuba sengicabile ngiba nenkinga yokuthi ngiyahlabeka noma ngiyasikeka engazi ukuthi khona i-connection ekhona between thina sobabili engangazi engangithi mangithi ngiyabatshela-ke abantu ngaleso sikhathi ukuthi hayibo ngibona ubafa uma yenza kanje kwenzeka kanje kumina bengangikholwa-ke abantu ngoba wasekhaya beyitshela ukuthi nawe umfowethu ngendlela ngakhona. So makuqhubeka-ke kube ukuthi-ke abantu bayafika-ke umuntu mayegula ekhaya bezoletha mhlawumbe imikhuleko ngoba uma umuntu osontayo. So
so ngilo ngiba-addressa ukuthi hayi ubafu ngibona enza into ekanje kwenzeka kanje kumina kushuthi nabe engangikholwa ngoba emdala ukuthi shuthi umfowethu yabo ngisho ngithi hayi mangabe eyithinta kanje ngiyahlabeka mina kwenzeka kanje ngoba into engiyikhumbulayo kulokhu ngicaba kwabo kunento ababengifake yona eyintambo la ithi mayirawunda generator ihit engazi ukuthi yani bethe bayangisiza lapha so ngigcine nami ngidideka ukuthi kwenzakalani olithi ufind out ukuthi ekugcineni ngagcina mina wamakhola ngathi afika meyekhuleka ngoba wangena umshumayeli kwakunetha wangena neumbrella emnyama ubafu engabona ngathi iyamphazamisa mayingena la khona umshumayeli abona khona ukuthi ubafu ayisho ukuthi khona into eyenzayo engalungile ngoba wakhala ukuthi le-umbrella i-umbrella ebumnyama so ngakwazi ukuthi ke ngigcine sengikhuluma ngoba ngithi mangikhuluma avete ayithinte lezi zinto lezi bese ziyangihlaba-ke kumina emzimbeni ngingakwazi ukukhuluma ngalo langa ungena kwalo mshumayeli nale umbrella ngathola ithuba-ke lokuthi manje ngikwazi ukukhuluma ngoba ngingasakwazi hhayi-ke nangempala umshumayeli angingene angikhiphe le ntambo le engagcina-ke ngifone ebusuku ngoba ngangibona ngathi usefuna ungibulala ngalolo suku lolo ngafonela ka-anti ukuthi ngicela ukuthi bengilande ngoba kwenzeka kanje nebala bangilanda-ke ka-anti so nginenkinga-ke manje usizo engilicelayo bengicela ukusizwa ukuthi manje emzimbeni wami ngizwa inyoni emadlebeni into eziyilwane mangabe mhlambe ikhala lenyoni le ngiyasikeka kulezi ndawo engicaba kuzona okwathi-ke masemva kuba sengibalekile ekhaya ngakusasa umfowethu lo engimlemayo umdala owasala ngizwa kuthiwa ngazi ukuthi useyagula ekhanda emva kokuba esegulile ngizwa kuthiwa uyilengisile washona so manje mina ngagcina nje ngisele ngumuntu onale nkinga-ke enginayo yokuthi ngizilwane lezi umzimbeni kwenzakalani emzimbeni uzizwa emzimbeni nje ngizosho ukuthi kuqala even ngisho ifoni bengithi mangabe umuntu ephethe ifoni mhlawumbe eyisebenzisa kube ngathi uthi network ikhona into eyenzayo kumina ngiyasikeka ngoba ngiyakhumbula ukuthi wathi thina noma sisemkhathini engangingazi-ke lokho kusho ukuthini ngoba noma la ekhona uyagula naye angazi ukuthi kwakwenzakaleni so nje nginenkinga ngizwa inyoni ebusuku mangilele into eziyilwane kube ngathi kuyashoshozela kule ndawo engagcatshwa kuzona so nomzimba wami nje ngiyazizwa ukuthi anginawo umdlandla ngazi ukuthi khona into engibopheke kuyona engazi ukuthi ngachaza ngithini uma uye kubantu abezulu abalapha abathini nabathandazi sengibahambile abathandazi awungahambayo banginika lezo washo lezo ngisebenzise kodwa nje kusele lento esele ukuthi nje lento engilo ngizwe isilwane ayisuki lokho kwenyoni nomzimba wami ukuthi nje ngoba isikhumba sami ngibuka sesiqinile like njengasekuqaleni ngazi ukuthi lento le iyangimunca into eyigazi sort of angazi ngachaza kanjani ngathi ngiyamunca umama sakhona ekhaya uma ukhona kodwa naye uthini uma umuntu naye ogulayo ingqondo yakho ngazi nje ilahlekile ngoba uyagula nje nawe ngazi ukuthi khona mhlambe into obafayenze engazi ukuthi ngizothini uma ngokucabanga kwakho yini le kuphethe wona ukuthi iqhamukepha ngokubona kwami noma ngizothi mhlambe umfowethu kunento mhlambe ayenza engalungile ngoba ekungisizeni kwakhe ngakuthola senginje ebethi uyangisiza kwenzeka lezi zinto ngibona ngibuka ngamehlo ngihlabeke ngihlatshwe izinto engingazazi ukuthi kwenzakalani ungathini ungathi umfowethu wayenjani wayethatha izinto zokuthithwa noma mhlawumbe hayi ngingasho mhlawumbe wethathe lento lezi eyishoyo ukuthatha lezi zinto lezi noma mhlawumbe wethwele mhlawumbe wefuna ukuyikhuphula ngami into zakhe kodwa nje ngicabanga ukuthi why mangabe nje uyangisiza futhi kudlula izinsuku ezimbili lezo umuntu kube ngathi useyagula athi thina hambe ethi mina uyashintsha ube yimina ebusuku ngiba uyena akhuluma izinto ezikanjalo wagcina ezilengisi wasiza mina kwaphinde futhi kuba uyena ogulayo ngoba uyena engihambisa kubantu laba abacabayo kodwa manje futhi ekugcineni uyena ogcina ezilengisi kodwa yimina engisizwayo fana ngabe phela mhlawumbe mina engigulile ukuthi ngiyahlanya yabo but manje sengiqawa ukuthi futhi makugula yena eseyilengisa njengoba sengathi uyahlanya phinde futhi kube yimina engisala nezilwane manje angisa-understand ukuthi kanti futhi yini le akade yenza mangabe ngibuka ngowami umqondo ngibona ukuthi khona into akade yenzile engalungile kade yenza mhlawumbe kade efuna ukuthi mina angibe umhlabelo walezi zinto zakhe emakade ezenzayo ngoba inkinga enkulu bengingahlali naye full time bengiya nje ekhaya noma kuphela inyanga yabo ngaya ngoba nami ngizwa ngingekho right emzimbeni ngathi ake ngiyotshela uma ukuthi ngizizwa kanje kanti ngizodibana nale nkinga manje inkinga esinayo noma uyagula naye
noma ungathi uyakhuluma naye umqondo naye ungathi nje udidekile ngikhona ukuthi uthi naye mhlambe kukhuluma bese vele sekwenzekile manje wagcike futhi washona manje nje ngiyagula sengibahambile abantu usizo all enough angilithole ngoba lento le iyangihlupha nasebusuku iyakhala lento engathi inyoni ngigcine nje ngiwumuntu ongalali yabo umuntu futhi esele naye usiso kuyena omdala ozamayo ngihlala kanti uba bangilanda ebusuku emva kokuba lento le baqashe imoto bangilanda umuntu oyedwa namandla futhi ukuthi makuthiwa khona umuntu ongangisiza imali anginayo kahle kahle umuntu ohlala naye usiso omdala uyena yedwa khona lo omunye uyisebenzela amatoho nje amancane so siyingane sibaningi uzama ukuthi asilekelele ngokudla manje kahle kahle uma ungalibeka nje kahle ungathini ungathi uphethwe yini umuntu wayezama ukwenza nomfowenu ungalibeka ngezweni mhlawumbe ukuthi wayenza lokuganga lokho abakwenza abantu noma hayi ngingasho ngithi ukuthi mhlawumbe wethwele mhlawumbe wefuna mhlawumbe ukuthi into zakhe ngoba ngizwe ukuthi umuntu mayethwele kubuye futhi kube khona wasemndenini ofayo noma kanjani yabo inkinga angazi ngoba wayengicaba nje ngicaba nami ngaleso sikhathi ngangididekile ngoba ngazi ukuthi phela uyangisiza kulokho angisiza kona ngoba nakhona ukufika kwami ekhaya ngasikwa izinto ekade zingisiza so nami ngase ngididekile emqondo ngayitshela ukuthi mina hayi no ngoba umfowethu ngayinikela all out kanti yena ungihambela kulabantu bangaphandle kwenza lezi zinto zakhe ngathuka futhi mangabe sengizwe ukuthi ngiyabaleka ngoba ngibona wenza lezi zinto lezi ezingihlaba ngathuswa ukuthi manje hawu kwenzeka kanjani manje ukuthi ngigule ngibaleke asale futhi yena aphithanelwe ikhanda ngizothusa ngisile yabo so mangizama ukubuyisa umqondo sengizama ukuhlanganisa ngibuka indlela eyenzeka ngazi izinto ngisolo ukuthi mhlambe wethwele kusho ukuthi mhlambe wefuna mina mhlambe ngomhlatshelo walezi zinto zabo abazenza amabethi bathatha lezi zinto lezi ukhona umcebo abenawo yena mhlawumbe awushila umcebo angeke ngize ngithi umcebo kodwa nje ube namakotishi yena wakho ubuchaphuchaphu noma kwamakotishi angekho kule level le yokuthi kube lamakotishi amahle kodwa nje lawa akathayela neblocks kodwa hayi lawa akuthiwa mhlambe anama bathroom phakathi nama wifi cha kodwa nje indlela abaha ngayo ubeshesha ngoba nje ushona nje vele ubezokwakha empintshi ubone ukuthi khona into emphushayo ungazi ukuthi yini ukuthi hawu wase umuntu oboxhamazelayo nje izinto ngokusheshsha manje akasekho futhi nempendulo onazo nawo impendulo manje nami ngeke ngize ngiyithole ndawo into ebuhlungu kakhulu nje bras into engizoyisho usuku lokugcina ngize ngiphunyuka ngibaleka uma wawubuhleli nje lapha odongweni ngihleli ngala uhleli la uyefuna nje ukungibulala phambi kwamanga ngoba amandla ade nawo ngimbona ubethi mengibuka ecwayizisa amehlo njengoba sengifake lento engifake zona kube khona into eyenzakalayo kumina yabo phambi kwakho uma engasizwa nje umthandazo engawusho ngasegcina ngathi inkosi uma ukuthi iyona ndlela ngithatha ngayo le ngicela uyibonakalise ungivikele kanti ukuthandaza kwami kuzoba impendulo ngoba kwasengena abantu ababelethe umkhuleko ungena kwalomshumayelo ophethe le umbrella eminyama wafike kwangazi ukuthi lento le uyanqandeka ekuthenini mina akwazi ukungicontrol ngesikhathi ngifuna ukukhuluma ngoba bese ngithi mangikhuluma mangisendlini avela ngibheke kube ngathi ucwayizisa amehlo bese ngiyahlabeka ngabe ngisakwazi ukukhuluma lento engifuna ukuyikhuluma ungena neumbrella kwalomshumayeli kwaba usizo ukuthi ngoba wathi ungena nobumnyama yabo ngase ngikwazi ukukhuluma izinto kade ngibone mina ezenza ethatha ijazi lamana ayoligqiba lapha ensimini nje ngoba isingenzansi sami ngangasakwazi ngokunje ngangihleli ngasebenzini ngezansi ngangasakwazi since bengicabile isingenzansi sami sasingasasebenzi inyawo nje ziqinile so ngasizwa ukuthi ngilandwe ebusuku wasala ke mangizwa ngoba nami angizange ngisho emgcabeni wakhe ngasaba nje nokuya lapho ngathi nje ngicela ningilande nganga anti ngoba manje ngangilandanga namhlanje ngizoshona futhi wafuna ukwenza umkhofu kushuthi nje into ezikanjalo ke noma ngeke ngize ngikwazi ukwazi ngoba ngazi kodwa nje bangicaba yonke indawo benza yonke into baba nethuba lonke ayikho into abangenzanga ngayo no thaka baba siyezwa mfethu ngiyacela ngenza kwethu ke usicele usizo la kubantu South Africa kulabo abangakwazi ukuthi bakulekelele ifufisa inamba yakho yocingo ngayishiya nakubona yabo ukuze bezokuthinta yebo cha nje South Africa ngiyacela nje umfana nje osemncane ngiyacela usizo ngoba sengizamile ngendlela engizame ngayo kodwa usiza ngilitholi ngiyacela nje kunoma umuntu ongalula isandla angisize mhlawumbe unga-understand le nkinga yami ngoba iqale ngokuthi even ngisho ifoni makade khona umuntu ophethe ifoni eduze kwami bengisikeka kube ngazuthi into ene-network nje uma uphethe ifoni ngiyasikeka so ngiyacela kunoma nombani ongasangisiza ngalento ngiyacela nje ngiyayithoba kakhulu ngiyacela kumuntu ongasalula isandla angilekelele ngisizakale because manje ngomuntu ohleli ekhaya angikwazi ngisho ukuvuka ngenze something umuntu nje ovuka mhlawumbe ageze adle angikwazi ke emgaqweni angikwazi ukwenza lutho ngiyacela nje kunoma nobani ongasangisiza angilulele isandla okay
South Africa naloko usizi elibeka umfowethu siyacela ngenza kwethu kulawo ongakwazi ukuthi alekelele futhi amsize kulesi simo akhala ngaso izinto ayizwayo emzimbeni wakhe. Kade-ke sicela nathi ukuthi uyafisa ukuvela kathole nazobeka-ke usizi lakhe naloko selibekile iseyithebeni e-South Africa. Ngiyazi nizokwazi nokuthi niveze mhlawumbe ukuthi yini emphethe nokuthi yini engamsiza. Umama mfethu uma weBrazil uzosho nje iqiniso nawe uyagula futhi kangoba ingqondo yakhe futhi kuye kuze kube ngathi mhlawumbe ayisasebenzi kahle. Okay. Ngoba nje engicabanga ukuthi umfowethu usho lento ayenzile uma vele sho ukuthi kakade nje aqala ukuyenza lento kuba mina bengumuntu okakhulu ngala ngiya nje makuphela inyanga ngale kodwa nje manje even ngisho ngathi ukhuluma naye kufana nokunje uthela amanzi emhlanje wetata ingqondo yakhe nje uyagula naye unciphile ngisho emzimbeni. So nje sixakekile kakhulu naye kodwa akakwazanga ukuphumelela because nami amandla ngibanga nawe ukuthi mhlawumbe ngimthathe ngize naye mhlawumbe kodwa futhi noma kusho befikile umqondo wakhe njengoba ngisho ukuthi umuntu nje ongamfanisa nengane encane. Eish bafethu siyayithanda impela izinto ezikhala kahle nezinhle kodwa akasibheke phela ukuthi sifuna ngayiphi indlela singayifuni indlela ukuthi kuzogcina sesifaka ngisho imindeni yethu nabathandiweyo bethu enkingeni ey'ngozini ngoba uqede futhi ufe uhambe selenkinga manje umndeni kodwa into obuyenza kanti ubuthi uyenzela ukuthini ngoba manje uyezwa abantu bayahlupheka manje ekhaya salwazi siyagula esimzalayo samthola 9 months yena lo muntu usehambe wenza izinto ezirong washiya ukufa ekhaya. Asithembe mntaba ukuthi usizo nizolithola mfethu. Mhlawumbe inamba. Oh no, naba abantu bakhuluma nabo. Mhlawumbe inamba engasithola kuyona u062 034 3812 angiphinde u062 034 3812 ngiyacela nje South Africa. Nabafuna ukuletha umthandazo bangawuletha. Yebo nabafuna ukuletha umthandazo bengawuletha kodwa kuyona leyo namba leyo futhi akhe sitholakala nje kuyona. Okay mfethu. Ngiyabonga. No, siyabonga. South Africa siyabonga. Siyazi indlela kunina. Siyacela nje kulabo ongakwazi ukulekelela umfowethu balekelele. Siyabonga nise kahle emakhaya.